Kanyeze bumnyameni unyeze sibhakabhakeni ngingunokhanyiso yonikhanyisela nonke bumnyameni kodwa ke abaningi bayohluleka ukungilalela ngoba kubo injabula lala eqinisweni baphilele emangeni uyazi uma wena usukholwa amanga akho akusekho emandleni ami isikhathi esiningi ngisuke ngizama ukusiza nje nami kusasa ningikhumbuze ukuthi emhlabeni iqiniso kumele ngiligcine esifubeni sami kanyeze bumnyameni unyeze sibhakabhakeni ngingunokhanyiso yonikhanyisela nonke bumnyameni unontaba zimhlophe incwadi ephenyiwe angithi bathi hlazimulisa umzimba abana kuyifunda ngoba iqiniso bayalisaba izindaba zomakhelwane ziyathandwa kepha izono zabo zigcwele umhlabathi ziyagqitshwa amagquba kulomuzi ayazitshwa kusemhlabeni ke la okubi kaphumelelisa okuhle kaphilwa kepha futhi ziphi isikhathi sokujabula usaphila siphila kanye yiba ngumuntu ongeke wamphika uthoba izinhliziyo ubaphe ukuphila umhlaba wonke angeke wawushintsha kepha zikhona izinhliziyo oyosithinta yiba ilokho ofisa ukubona emhlabeni kanyeze bumnyameni unyeze sibhakabhakeni mina ngingunokhanyiso yonikhanyisela nonke